Listen to this. Ngiphethe ngolile lilophendile luthayisimali bovu kwa manje ekudla kahle ngalo. Iphente elinukayo lona Iphente elinukayo lona iphente elikokhayo. Hey, yeah. Shuthi umuntu esifazane uhlala nalo 1 week engawashi. Yeah, lelo phente mase lifika kumina njengoba ngishaya 15 years noma ngishaya 25 kunabantu abashawo life sentence. Labo bantu bathi mabelinuka abona ukuthi uNkulunkulu namandla akuyaqathwana labo. Hey, kusuka empembe la phela uthatha iphente Girls, we are in business. uthatha iphente la mwana uphakathi konje yonke isiphambano uNkulunkulu Balwela iphedi. iphente That they're talking about whiskey, 18-year-old whiskey. Someone will change. Will call for a week. Yes. And you're sitting on gold. Women in Nizwile, ladies. Girls, Nizwile. we are in business. Yeah, Nizwile. Oh, when you figure out, but I'm up in that 20. You. What nigga walk? 12-year-old Penty, she has hold. for 12 years. Huh? 12-year-old. You. Bro. Hey. Oh, mama. I'm petty 3-year-old. I'm petty 18. You are. Oh, my God. In this home. In this home. Bangala, menos khama bangalo. Bangakhamana for iskama. Iskama. Iskama for iskama mfana. Elam le paint angizwa sa. Hey, don't do crime, man. Yo guys, umuntu uhleli nje kanti unezizumbulu zemali nje angazenza ngephendi nje qha. No guys, mina honestly I don't believe ukuthi lento iqiniso. Kodwa phela nanga ubhuti la uyayichaza, but still guys ayingeki. Siyacela bandla who has more information about the business leli. Asazise nkosami asifake intweni. Ngiyadlala guys. Kuma comments uthi lona ladies, here is a business opportunity. Bro, yazi nje nkosi yami elula kanjani uyaqoka nje iphedi. Kodwa manje kushuthi mawuqoka awukhumuli kushuthi wenjani uyageza noma awugezi kwenzakala kanjani. Kule section yabo mama abayifuni ijoke enukayo nakho sizodlulwa imali. Manje isuku kumele wenze njani uzinuke? Mina sengifuna ukwazi ukuthi shuthi uyayiqoka shuthi awugezi phela. That's the only way bezoyithola inuku ukuthi ungagezi. Hawu guys, mina ngengikwazi ungagezi ha. Demand is high, supply is low. Hey ejele bafethu. Hey kuningi okwenzakala ejele singakwazi. Yazi kuningi. Hey hayi guys. Sithuka every day ngendaba zasejele. Hayi kodwa le phenti ngiqala ukizwa ngayithuka. I can formally say we are dangerous as men and they are laughing. Hey, wayisho indaba. Yane, you guys are very dangerous. Very, very dangerous. And yeah, everyone is laughing about this, but yeah, you guys are dangerous. Batholakala kanjani? Asking for a friend. Hey, bafethu nathi asazi ubani waziyo vele ukuthi asazi guys. I'm starting a business lamaphenti agqokiwe for 2 weeks. Manje inkinga okay, let's say lamaphenti kasekhona ke angena kanjani amaphenti ejele guys selini yabantu besilisa. Guys, interested akenze more information about this. I remember this from Orange is the New Black series. Man guys, khona series ekwenzeka mina ngithi phela angithi ukabona la podcast lawa aqhamuka nezitori engekho ngoba efuna ama views. Ngithi mina it's one of those. Ungangitsheli lento ukuthi ngenze ukuthi iyenza ngempela in real life. Hayibo. Hayi kubi ejele, hayi bafethu kubi ngempela. Oh ngoba phela ejele
i-most yabantu besilisa angithi kuthiwa balalana bodwa. Shuthi laba abafuna amaphenti ilaba nje abangahlangani nendaba yokuthi mina ngilala nomunye umfana. Shuthi ilaba straight laba abangagangi, laba abangakhohlakeli, laba abangayingenzi indaba yomunye umfana. Shuthi ibona laba abafuna amaphenti. Umuntu uxakeke nezizumbulo. Ngiyachazela wena. Ngiyachazela. Hayibo, yazi phela. Imani ke masihambisa kula maphindi laba bayithatha phi imali ukuthi bakhokhe phela. Kodwa phela hey kuningi okwenzeke ejele guys. Anyway guys, please share your thoughts under the comments. I'll see you guys on my next one.